colonel deputy director. Colonel into serious. Ungaze ubhayizise ku colonel ndoda. Angithi yini phela emqindezela abantu ejele. Ushaka kashayeki, bashaya ushaka ejele. Uthesha how many years? Le kaMfene. 28 years. Engispanile la. Yo. Ngaqala ngo1990 ngoDecember 17. Kwakungakabi nezinto eziningi lezo sezenzeka manje maqhasha umuntu. Ngoba ngisaba ngena ngeyibuno manje. Kuthiwe couch casting. Lelo yobhekele nama out wakhona shower nawo ngehouse self. Ruthman. Here's what I'm learning. It's a story of resilience. You know, when perseverance by forced. Sahlala up until uJune. Yasi trainer lapha kunzima. Kunzima ngoba ngaleso sikhathi kwakusase military. Yeah, mawufike training vela kudlala. And once wafika bakutshela ukuthi awukwazi ukuresign ngoba sewune information wena yala phakathi. So okusho ukuthi ngoba usune information komele uyodonsa 6 months before bakukhulula. So manje makuthiwa so wazi impihlo zethu, is there anything extraordinary eyenziwayo or is just the laws mhlambe nezincwadi zenu zesiphiri okanye yini lengaka? I know ukuthi there are churches without mentioning the names. And wabashiya abanye magijini. Kuthi wena teamwork awuyazi. Sebakupanisha for lokho ukuthi wena kushuthi uhamba ushiya abantu. Iphi teamwork makunjani? And uma usale emuva nakhona teamwork awuyazi. Usala kanjani kushuthi uyosala empini wena. Bahlala kanjani abantu isystem wena ikuhlanzile isystem? So sifuna ukuthola the how part ukuthi isystem igcine kushaya kanjani. Ngithi kwenze njani bathi hayi bayafuna nje. Bafuna ukukhuluma nawe abangichazeli ukuthi kwenze njani. Bathi nje amabanjwa afuna wena. Ayisambe nabo sectionini, masifike sectionini ngiyangena sectionini. Ngiyoma lapha la ngihlala ngiwabizela khona amabanjwa eCenter. Ngabiza amabanjwa angasondeli. Acula ngalo unit manager engihamba naye. Bathi abamfuni. Cha ngibathe ngiyazama ngiyababiza hayi cha. Abizi. Bese ngithi mina yazi ama-offenders manje yazogcina ingozi. Ngoba beyiculela nje kodwa egcineni bezokwenza something. Khona intambama kufike u-area commissioner neteam yakhe. And mabefika lapha sebaqala investigation. And mina bangisadline kahle. Ayikhambe kube nelist 17 officials okumele suspend for assaults of offenders. Ngibuke masuthi ngiyothwala kanzima la ngizothathana ngihlanganise naye. Mina bengiyi-head of center. Umphathi wejele, Who head of prison? Yes. Endlini nebhozi uGapatiya. Emakhaya ngene understand lento le. Hayi kube nale list ye 17 officials okumele suspend. And igama lami alikho lapha. Okay. Kuhamba isikhathi. Angazi ukuthi kule ya list kwenzekana ngoba abantu azange basuspend. Kuhamba isikhathi ngathola intention to suspend mina for assaults of offenders. Ramalep azima ngibona wena ngibona head of center eyenze a very serious offense. Yazi mina ngiyibuza ukuthi ngabe yini ngoba ngishaya ngamuntu. Okokuqala bangisuspendile ngingazi ukuthi for what. Kodwa babhaltha assaults of offenders. Sengiyasebenza kodwa ngisahlalisekile kahle ngoba ngazi ukuthi ngiyahamba. Yabona. Hayi kuhamba isikhathi. Kuye lingene icala. Uma lingene icala kuthiwa ama-charges wami awu-4. Kuthiwa failure to handle ama-complaints wama-offenders. Cabanga lapha ejele kune G365. La i-offender ikhipha khona i-complaint. Kodwa complaint book awekho.
ama-complaints akunalutho. AIG 365 copy yayo nginayo. And then kuphinde kuthiwe ngehluleka ukuhandlisha ama-offenders aku-hunger strike. But i-hearing ithatha isikhathi esincane, 2 days sengiyaxoshwa njalo. 28 years icinywe nge-2 days. Ya, i-28 years nge-2 days. Cabanga umuntu oneminyaka u-50 umxosha kanjani umuntu umxoshela into eyife kanje? Uthi akenze njani? Uzawuthola lapho umuntu umsebenzi. Lo muntu una-50 and kule 28 years yami ngaze ngaba ne-warning, ngaze ngaba naku-hearing. Yeah, zange ngaba na-next nje ukuthi kuthiwe wozalani nayi-warning sayini. Next.